kwake kwahamba izingane ezimbili emhlabeni. Lezi izingane zayidla amasi phakathi kwekhaza zahamba zabambili. Kwase kuthunywa enye insizwa yakwaJobe, kwathiwa iyobika enkosini yamaNazaretha. Kwakuyisikhathi senkosi la, yasuka ezweni lakithi yahamba yaze yawufika eMkhayidini. Uma isifike enkosini yamaNazaretha, yafike yabuza inkosi yamaNazaretha, yathi lezo ngane njengokuthi idla amasi ngabe zisaphila na? Wathi inkosi, ngishiye seyihambile emhlabeni. Ithi inkosi yamaNazaretha, ubani omdala kuleli lizwe lakwaMbonambi? Kwatholakala indoda, le ndoda kungiyakwaCele. Ithi inkosi yamaNazaretha, kule ndoda ngisize ungifunele isigubhu soswela. Iyabuza inkosi yamaNazaretha, kulo othunyiwe ithe ekhaya kukude kangakanani? Ithi lo othunyiwe, Nkosi, kukude kungangoba usuka lapha uya ehleni uyofika kusasa. Ithi inkosi yamaNazaretha, cele uzongena lapha phakathi ethempeleni, lesi sigubhu osiphethe uzosibophela la emthini phakathi la ethempeleni. Ngempela uCele wakwenza lokho, wasibophela phakathi. Ithi inkosi yamaNazaretha, uzosibhekisa ngasemoyeni. Uyabona uma ubhekisa noma ibhodlela ngasemoyeni, ikhala lithi ithi masikhala sithi useyafa. Ngempela le ndoda yenza njengoba inkosi ishilo, yasibhekisa ngasemoyeni, isigubhu yasibhala. Yathi inkosi yamaNazaretha kule ndoda, hamba wena, ngoba kukhona umuntu engifunayo kulezo ngane. Uma noma ufika sebengcwatshiwe, ufika ubuze ukuthi ubani ubekwephi na. Yahamba le ndoda yaze yafika ngakusasa ekhaya. Yafika osebekiwe omunye, kodwa lona omunye kwayengakabekwa. Yafike yabuza, yathi inkosi ithe ngibuze ukuthi ubani ubekwephi. Kwathiwa akakaphumi endlini, kodwa kusalungisa indlu yakhe nansi. Uthi othunyiwe, ithe inkosi lo muntu iyamfuna. Ithe inkosi kuCele, yathi ngesikhathi sika-9 uyovula lapha ngoba khona ingane engiyifuna kulezo ngane. Ngempela kwashawunaye wavula lesi sigubhu, kwaba ukuvuka kwaleya ngane ehambile emhlabeni le ezweni lakithi. Hayibo Nkosi. Ungakholwa manje leyo ngane eyavuka uye lokhuluma.